Webaba World Cup selingaze luphele usuku lwamakhosikazi liphelele uthi golokoqo usuku lwembokodo usuhlula nje nakuphakamisa ifoni ungifonele noma usendeke nje noma please call me uthi please call me happy women's day. Sengaze kuphela usuku lwayizolo kuze kungenele losukwini la namhlanje kuze kube mina engithatha ifoni ngikufonela namanje ifoni awuyibambi iziyongena ko voicemail. Uhlulwa nje ukusho nje into encane nje ukuthi happy women's day. Uyazi ukuthi kwakunzima kanjani bemasha abantu besifazane imasha imbokodo uyofuna amalungelo ethu sonke including nina namadoda nisaba nihluleka. Hey ngiyamkhumbula mina uShaka Zulu. Amadoda ayamadoda ngalezo ikhatha. Hayi lento eniyenzayo manje. Siphinde sinilwele sibe imbokodo uthinta thina uthinta imbokodo kodwa cha. Nihlulwa nje happy women's day nje uwodwa ungahambi nalutho ungahambi na airtime ungahambi nambala ungahambi namali ungahambi nalutho ungakhokhelwa. Hayi kulungileke ngoba ngiyabona ukuthi kushuthi akumina uwoman la endlini. Hayi ke happy women's day kuwena ngoba ngiyabona ukuthi hayi kushuthi wena umuntu wesifazane la endlini ekufanele ngithi happy women's day kuyena ngoba wena uhlulekile. Hayi kulungileke bye. Futhi hayi yena yedwa nawo wonke lamadoda ase-South Africa sehlulwa nje into encane nje ukuthi happy women's day. Ngithi happy women's day kunina ke ngoba kushuthi nina abafazi. Indoda nje engashonga ukuthi happy women's day kubantu besifazane izolo. Ngithi happy women's day kuyona.